Oh my God. Sanibonani bafethu. Welcome to today's vlog. Yo. Sikhathalele bafethu. Angeke lokho ngiyi-introduce kakhulu ngikhathele. Sengisho ngafa. Awukhulumi ngalo sithathu. Oh, ngikhathele nami. Ngizophumula kancane. Kodwa nje kusamnandi gym. Ubhuti. Ukulaphaza guys. Ulahlanza-ke. Wahlanza izola ngiphi chicken. So vele kwenzekako ngibahlanza iphikayo. Isanjani-ke noma ngazi guys. Ngashela. Yo, ayabafethu kunzima ukujima mina into engayisho nje. Linjengoba linjalo nje. Uzwe ngami sengikhala. Labuya iphiko. But asikho lapho guys, kusasekuseni sikhathalele. Sibuye ejimini. Yo, ngangugel, uyena uyi-motivation yokuthi ujime because selokhu siyindawonye nje uyena umuntu othi asijime. Yeah, ngithanda ukujima but ngiyanqena. Mina ngiyanqena shame. Ngiyathanda ukujima kodwa ngiyanqena. Ubhebile shame. Yebo. Ngiyamotivate ngqoquzela everyday hlezi kusho yena athasifuna ukuthi and yeah, ngangisiza kakhulu because vele umzimba wami hlezi ngisholo-ke nani and bahlezi abanye bethi ngojima bali mangasujima umzimba wakho ungawubona uzoba isibhaqi kakhulu because ufithi ungajimanga mangasithi uyajima uzobona ukuthi uzoba njani. So guys-ke sisiyazama lokho sifuna ukubona ukuthi mhlawumbe mangabe ukuthi siloyo siyaqhubeka njima yabo uzogcina kunjani uzothi yabona lana ubheki ngala ngimtshela ngithi I want us to play a challenge, you know, every day. Vele nokuthi angishuthi isithombe mangivula isicapha noma ngisivala komasamba noma siphuma. So manje njalo mangiphuma masibuye ejimini so shuthe ingalo and shuthe nesinqa. So kuzobe isinqa nengalo. Sifuna ukuthi emaphela lonyaka sibone ukuthi uzobuke umehluko phakathi kwengalo uqala unyaka nesinqe uqala unyaka mase uphelile sifuna ukubona umehluko. So from today we are starting the challenge ke because useqalile vele washutha nami ngizokwenza njalo ukuthi ngimshuthe njalo but nje sifuna ukuthi all in all simotivateane ukuthi umuntu ume ejimini because guys I don't wanna lie, my girlfriend is a huge motivation to me, especially masisejimini aphela amantombazane bafethu avilapho ukujima. I don't want to lie, but mangibuka yena ejima lapha ngizonithathela ivideo ngolunye usuku guys. Lo muntu uyayimisela, you know, that's what I like about her, ukuthi yonke into ayenzayo uyazimisela bafethu. Hey, you know, I'm so blessed ukuthi ngibe nomama ozimisela kanjena and ngishilo ukuthi njengoba sesiqalile ukujima manje ngifuna ukuthi siyibone ekupheleni kwalonyaka kukhona something esesigainile, you know. So ngifuna ubatshela isithando sami ukuthi yini wena ufisa ukuyigaina by the end of this year. Ufuna ukuzibona ukuphi in terms of your body. I know ukuthi they are already crying like basho ukuthi hey man, your body is insane and wenza kakhulu. So wena ufisa ukuzibona ukuphi by the end of this year? No, mina umzimba wami just yabo ngifisa kuqina inyama zami, understand? Yeah. Because inyama zami zithanda because ngangisidudla then yabo umzimba. Yeah. Manje sengcono manje kodwa I think ngidinga ijim yabo. Yeah. Ngidinga isejimini ukuze umzimba wami uzoba tight. But umzimba wakho muhle. Yes. Then la eswing baby. Yikho khona le ufuna sithenge isolo. So ngishaya every day before sejimini because nami vele ngithi uhlezi ukubona ngishayana every day yini ngishaya. Even
ama-push-ups. So ngifuna ukuthi why ngenze ama-push-ups ngala wenze isono ngala cause izokusiza ukuthi like ukhathe as well. Sizozama ukuthi masisejimini si-add ama-exercises siwashaya ukuthi ukhathe futhi umzimba wakho vele nje by the end of this year. Mina I trust you, I believe you because I believe in you because ngibone ejimini hayibo ujuluka udlule mina ngisho ngithi abaphethe naniqinisile ukuthi ngingasithola isibhakela. Ngiyadlala guys, my women respect me a lot guys. Asoza yenza leyo nto and nami angisoze ngayenza leyo nto. Mina by the end of this year guys, I don't want to lie. Ngifisa ukuzibona ngiyindoda nje isigora ngihlezi ngitshela ngifuna ukuba isigora, ngifuna ukuba nje like fit. I just want to maintain my body and ngibe healthy all in all. Ngingagugi ngimncane. Ngiqhubeke nitshela ukuthi ngiyi-2K while ngingalona. Siyabonga kakhulu ngokuthi nibukele i-vlog yethu namhlanje. Cela nijime bafethu niye ukuthi nikhokhele lapha o-Virgin banibani, nikhokhele o-Fitness o-Planet banibani, niqede ningajimi. Ngiyacela ukuthi nijime. Mekuthi awufuni ukujima, thatha le mali le okhokha ngayo e-Planet noma kuphi la okhokhela khona i-subscription yakho le. Uthenge izinto zokujima uyijimele ekhaya, you know. So thina sesiqalile imama likhathele kuyimanje nami ngizikhathalele. Siyabonga kakhulu for ukubukela ividiyo yethu. Ni-subscribe lapho, more vlogs are coming, content is coming. Thank you.